Wabafowethu ngeke nikholwe utekisi umfokantetho waziwa kakhulu ngelikaNkintsho ogida ngaphansi ke kukaMthandeni SK ke lapha ke obiza ngoNkintsho ke lapha ke uma eteketiswa kwezokudlala lapha ke estage. Umemezela ke udwendwe lwakhe ke olungomhla ka28 ke kuJuni ke ku2026 ke oluzobe liseMelmoth ke lapha ke njengoba ke siyazi lensizwa kuthiwa ke izishaye zonke zaphelela njengoba kade kuDisemba ke lapha ke emzini inkosi ke noma ke wenkosi yakwaMpungose ke lapha ke kusho uMthandeni SK. Lezi ndaba zikhishwa uMthandeni SK ke lapha ke ngaphansi kwekhasi lakhe ke laziwa kakhulu ke la kwa Facebook ke lapha ke abantu abaningi ke abavala umlomo ke ba-comment left and right ke lapha ke sikhumbule mesikhuluma ke ngalinsizwa sikhuluma ngensizwe ewusomlando kakhulu ke ekade yafika futhi ke la kwezokugida ingoma. Siyakhumbula ke ukuthi ke ikuyagidela ke namanye ke ama-team amakhulu ke lapha ke yagcinela ke isigidela ke yena ke uMthandeni SK ezimnandi ke ezokuthi ke la egideni ke izinto ziyenzeka bafowethu. Nasi isifundo siyabonakala nangoNkintsho mankintshana ke lapha ke ahamba ke ayolobola aqede maqede nikwe usuku njengokusho kaMthandeni SK ke lapha ke kuthiwa ngoDisemba wayikhokha zonke. Uyahamba ke lapha ke ngomhla ka28 ke uyodwendweni noma ke uzoba esewudwendweni lwakhe ke oluzobe lisendaweni ke yaseMelmoth ke lapha ke abantu abaningi bafowethu bajabule left and right ke lapha ke uMthandeni SK uqinisekisile ukuthi bayi SK Brothers ke lapha bazobe bekhona ke ngothi lwabo bayoseka lapha ke utekisi ke lapha ke umfana osemncane ke onetalente elisimanga ke ekudlaleni kamnandi estage. Bafowethu lento iyagqugquzela entsheni nakumagidangoma monke akhona endimeni kaMaskandi ke ukuthi ke impilo ngaphansi kokuba igidangoma ikhona futhi iyaqhubeka. Namba bayazenza izinto ezinhle sike sabona uThibela beshada sesibonile ke manje nangoNkintsho ke naye ke lapha ke kuyenzeka kwenzeke ngempela. Bafowethu thina ke sisiqiniseko esemida ke bokuyilokho sikuphathele khona ke sikuthembisa ukuthi uma kukhona ezinye ke siyobuya nazo ishisa zinjalo.